Umengameli uRamaphosa uthi izingxoxo iyona nto engaba yisisombululo empini phakathi kweRussia neUkraine. Egcineni ube nengxoxo ngocingo nomengameli wase-Ukraine uZelensky ngemva kwezinyanga engamtholi. INingizimu Afrika yanquma ukungavoti ingavuni muntu futhi kulamazwe womabili emhlanganweni wenhlangano yezizwe. No, he didn't have any hesitation about talking to me, and in fact I found him so warm and so open to chat. And the other issue that he touched on quite a bit was the food security issue, that he's concerned about food security, they as Ukraine being like a bread basket for many countries in the world. Umengameli uRamaphosa waxoxa kakhulu ngokuchema neRussia kanye nokwehluleka kwakhe ukushayela ucingo uZelensky njengoba enza kuPutin. Kodwa umengameli wezwe uthi kumqoka ukubonisana. I informed him that our stance has been that we promote negotiation, collaboration, and I informed him that we're hoping and wishing that the negotiations should lead to a conclusion or an end to the war, and he appreciated that. So our talks were really pleasant. Umengameli waseNingizimu Afrika uCyril Ramaphosa ugcina ekhulumile nomengameli wase-Ukraine uVolodymr Zelensky efonini. uZelensky uthi ukhathazekile ngokuthi kuzogcina kushoda ukudla ezweni lakhe ngalolu dlame olubhebhethekile phakathi kweRussia kanye neUkraine. Ngingusamkela Maseko ngibekele izindaba ze-SABC ePitoli.